Ngizizwa ngijabule kakhulu ukuzoperforma la eMelmot. Kwazise iMelmot enye indawo engithandwa kuyona kakhulu. Ukuzoperforma la emcimbini wenkatha ngizizwa ngithokozile kakhulu ngoba ngizobona kakhulu abantu kade ngabagcina. Umcimbi ke lolu weqembu inkatha Freedom Party kugcwele kuyachichima la abantu abaningi ke banokusibuza ukuthi senza kanjani ukuthi sisebenze ngapha siphinde sisebenze ngapha kuthina kokubalekile akusiyona inhlangano into ebalekile thina ukuthi sijabulisa abantu okuyona into esuke siqashela. Ipolitiki mangabe umculi uyaye ungakhethi ukuthi iliphi iqembu oyakulona ilipho ngakulona uthatha ngokuthi iliphi iqembu eliqashile uze uyoperforma ngoba indaba inala indaba isindaba so wena usukwenzela nje ukuthi ukwazi ukuthi ubeke isinko etafuleni kodwa ake ivoti kuyaziwa ukuthi liyimfihlo. Njengoba ngizodlala ingoma yami yahlukanisa unyaka. Ukhuzane ke isoshake lelana isoshale ezikhuzayo ongangokuthi noma ngabe kuthiwa ngiyafila ukuthi ngithi mina ikhuba ngikubona ngathi awukho esimene kahle uyeke lo mcimbi athi nqamala la sambe sowenza umcimbi ngoba bese sivumile ulimela ukulimela kodwa akuzosebenzisa ke ubuhlakani bakhe ukuqinisekisa ukuthi uyasebenza kodwa futhi egcine ngazange compromiseke kulokulimala akulimele. Iperformance eMelmot kube mnandi kakhulu inhlokomo ela hayi bafana bakithi hayi igoqile kokhuba hamba mfana usowini. Bafowethu sizakithi uyaphila wakithi le ndoda engangapha engangequantum ulimile uyaphila bakithi Siyaphila kuhamba right hayi hamba siyabonga hey sifike ekhaya enkandla siyabona ukuthi usizo liseningi la hayi konakele umsebenzi owenzayo kusafanele ukuthi ukunyusa amasokisi uyabona kodwa ke ngoba uyasebenza siyajabula siyabonga nangibaba la ekhaya awu baba niyaphila baba siyabonga baba uMC uze lapha endaweni yangakithi ukuzobona izindlu ezingekho esimeni sokuthi mhlambe kungakhona inhlala kahle kubantu kuleyo mndeni ethe kwayona ebonakele cha kuyintokozo ngale nje kokumosha isikhathi ngiyajabula okokuqala ke ngithi ngiyajabula ukuthi ufinyelele emagcekeni alapha kwaMpungose njengoba ke isizathu esike sakhuluma ukuthi izizathu esikhulu esokuthi uzobona indawo yangakithi ikakhulukazi kunemizi esesimene esicayi ngendlela esimanga so ke ukutheleka kwakho la ekhaya kuyawududuza umoya wami omkhulu kuze kuyoduduza nomoya
wabahluphekile abadinga usizo lwakho. Siyabonga nje-ke ukuthi sinamadoda njenganani ongayizwa asabele. Leli khwelo elihlatshwe uKhuzani noma kule program athe wa-engage ungqongqoshe ibaluleke kakhulu ngoba into ezibalulekile kufanele sikwazi ukuthi abantu abadumile kuthathwa ngathi abantu abazibhekelela bona kuphela. So uKhuzani ukuthi akwazi ukuthi ahlabe ikhwelo kungqongqoshe, ungqongqoshe alisabela afike ezolekelela abantu. Kuyatshengisa ukuthi uKhuzani ukhathalele umphakathi wangakuba akazikhathalele yena kuphela. Socela nje Mpungose usondele kuthini ungasilahla. Ngoba phela nje uba nami ngingane nje kuba abantu abakhulu nami ngiyayifuna abantu abakhulu. Nge-report noma kimi ifike izolo. Njengomuntu-ke oyinhloko ekhaya naseholini benkosi. Ngeke ngathi ngiyayizama-ke ngiyayithinta ekuseni azitholanile ngoba nakho ukufika ku-MEC kufanele ngabe sikuthole nje ey'minini ukuze inkosi nayo ibe khona. Manje na-ke ngenxa yokuthi-ke kuyiqhela ngibe sengumukela lokho ebengirepothelwa izolo. Siyabonga. Nanokuthi-ke ireport ibithi kimi ngirepothelwa ayifuneki umfaniswano wamaqembu. Hayi ngiyawathola-ke lapha manje asemaningi. Sengithi-ke mhlawumbe angazi noma kuzogcina kuyikhona ukuthi semukele ungqongqoshe sase siba nenkinga ekugcineni. Kodwa-ke usisi lo kade sesixoxa naye usathe usayoxoxa nabo-ke bengithi mhlawumbe balungile bengaphandle bangangeni ngaphakathi ngoba kusekhaya lakithi lapha besinganalo lolo hlelo. Uma ngabe uMC ezofika ungqongqoshe wethu sonke njengoba ungqongqoshe kwaZulu Natal nje ungqongqoshe wethu sonke akayi nganhlangano ungqongqoshe. So ke mayifika la ekhaya ubaba la ekhaya uyacela ukuthi ungqongqoshe befika uze njengongqongqoshe akezile njengosopolitiki. Uyacela ukuthi labo abafake ikipa zomhlobiso wenhlangano mhlambe bebe khona kodwa bebe ibangana lithe ukuqhela nala khona ungqongqoshe ngoba usebalekele ukuthi akafuni kusasa ebe nezimpendulo okumele ayiphendule ukuthi waletha inhlangano ethize lapha ekhaya waletha inhlangano ethize lapha ekhaya kodwa ufuna yena ukusebenza ngalendlela yokuthi kuze ungqongqoshe wethu sonke lapha kwaZulu Natal. Engigcina ngakho ukuthi-ke inhlaka lezi ezikhona zobuholi nami njengoba ngiyindunankulu yakhona la ngizothola imibuzo yokuthi ngoba phela ubuholi ngabe bukhona ukuba kwendlalelekile ukuthi kuzofika ungqongqoshe. Angafika ungqongqoshe ngathi uyeba. Afike kahle nje ubuholi bemlindile. Ngoba ngizobuzwa emkhandleni ukuthi hawu wena sesibona mhlawumbe komabona ukuthi ukhuluma nongqongqoshe wawusithinta ngani thina ngoba thina sisemkhandlweni ebese ngathi mina lo mkhandli manje awusangiqondi kahle ukuthi kanti ngisebenza kanjani nawo ngoba khona la ngihamba khona ngimuva. Siyabonga. Angifuni-ke ukungena ngithule ngoba phela mina lana ngisebenza noKhuzani. uKhuzani le ekhaya noma phela evusi kwabo ukuthi uyingane makusuke kukhona ubaba. Ubaba ngathi khona into angajabule ngayo la. Angazi noma inkosi ayimtshele late ukuthi kuzungqongqoshe. Kanti phela ubaba lana naye ulento uyimember yasemkhandlweni kahle kahle undunankulu. So manje usebuka engathi manje uyashayeka yena ngokwesikhundla sakhe ukuthi kuze kufike ungqongqoshe ekubeni umkhandlo wenkosi ungazange waziswe. Into engiyibonayo kodwa sengithulike mina ngoba eyomndeni lesekufanele ngiobserve ngithule ngithi nya. Size njengohulumeni uhulumeni kodwa ngithi uhulumeni onabantu emva kwethu futhi abasilandelayo kodwa babungaso siyabonga kakhulu. Sijabulela nokufika ekhaya nje ufika ekhaya ubone ukuthi kusekhaya ngala. Ubone ukuthi kusekhaya futhi kuhome kusetshenziwe.
ikhaya lifudumele kodwa akafuni uKhuzani kufudumalela kubo kuphela ngakufudumale neminye imizi lento esiyifunayo siyabonga Mpungose siyabonga Khuba kakhulu siyabonga mhlambe Khuba ngizobuyisela kuwena nesipho lapha esikhona kumele sidlulisele kuyena sort of mhlambe singaphuma nje sikhombise baba Mpungose nawe mfowethu Khuzani siyabonga kakhulu sizela siwuhulumeni sizokwenza umsebenzi njengoba uKhuzani ebesibizile na uthi sifike kuzosetshenzwa besingazi ukuthi sofika sizothola sesixoshiso nganazi indlu ekhona umsebenzi wethu owamahala siwenza mahala ngoba kufanele sisebenzele abantu usuku nosuku akukho la kufanele sikhokhelwe khona kodwa ngoba siyabantu basekhaya isiko lethu angeke uthuma kokwesiko ngoba isiko lele ngaziyo ukuthi umuntu makufikile uyaba khona nje besho babethu nasi isijingi esho uKhuzani ukuthi nali isobho angeke ke uthi makushiwe ekhaya usho baba abese uthi wena hayi baba lento yenzayo ayikho kubalekile ukuthi ke sekufanele sideclare lapha khulumeni ukuthi sisho ukuthi cha safika la kwaMpungose basixoshisa nganasi isipho ngoba isipho lesi siyabonga kakhulu siwuhulumeni ibonga egameni likaHulumeni oKwaZulu Natal oholwa ubaba uSihle Zikalala uKhuzeni mhlawumbe ngibonge nje ngibongela uhulumeni wonke wase South Africa ngoba izinto ezinje ezitshengisa ukuthi abantu bakithi bayayibona imisebenzi kaHulumeni ngibongela no president ubaba Ramaphosa kusho ukuthi lokhu kuza kimi kodwa kuze egameni labo bonke uhulumeni inhlanhla kube yami kulokho siyabonga kakhulu sibonga kakhulu impahla inhle siyazibongela kakhulu siyabonga kakhulu uNkulunkulu anigcine uma sisuka lapha ke ungqongqoshe uzobe sefisa ukuthi ke bese ngimkhombisa leli khaya leli khaya eliswele lendlu okulandelayo umama sifisi kube yabona uma ubuka lendlu makungana imvula amaviki amabili iyoshayika phansi le ndlu in the next 5 weeks there will be a house sikufakele no Jojo tank uma kuna imvula ube no Jojo tank ozobukhona ukukubambela amanzi emvula siyabonga uyakhala ugogo ngokuthola lendlu kuyasho ukuthi inkosi yami imthandazo yakhe iphendulekile hawo bengazi Khuzani ungithanda kanganami ngana we meyintana yena sasifikile la ekhaya ugogo la ekhaya uMakhanyile uhlala yedwa la ekhaya akahola impesheni akanangane esebenzayo njengoba nje ehleli la ekhaya uhleli yedwa njengoba ubone ngathi kunebalana nje la ngiye ngithumela abafana ngithi abazomqundela ngomshini wami uqundiqeke kutheke mangabe kuvela lolu hambo la namhlanje ngase ngithi nakuba abantu balendawo ngqongqoshe sisenkingeni lendawo ngoba asikakalithola usizo lwezizindlu kodwa ke ngiyakuqonda futhi ukuthi ngeke bekuphele bonke ngosuku so ke isizathu esenza ukuthi namhlanje sicela ukuthi usondele kuleli khaya ukuthi sizobona ukuthi Nkosi yami ugogo mhlambe naye ngizomdedela ayibekele kodwa sizobona mhlambe yini angasizakala ngayo ngikhulele emakhaya isimo sasemakhaya ngiyasazi uma ngabe nami ngifika ekhaya ngibona imizi yiswele ngiye ngifisa ukulekelela kodwa ngingabi nawo amandla so ke nami bengikhala kodwa ngikhali inyembezi othola ukuthi azinakusulwa umuntu kodwa ke namhlanje
zisulekile inyembezi ngoba na ungqongqoshe phambi kwethu sizolalela ukuthi uzothina endaweni ngoba phela miningi imizi elidingayo lolu sizo. Manje ke mina uma ngisebenza ngiyangafuni siphile ngathi siphile ezweni elingana elimi nje lodwa. Siyizwe elinezinye izinto ezilimisilizwe. Umama sifisi kube yabona uma ubuka lendlu makungana imvula amaviki amabili iyoshayika phansi le yandlu. Akuyona indlu le. Akekho umuntu okufanele ahlale endlini nje. Kwayona le akuyona indlu, akekho umuntu okufanele ahlale endlini. Urawundi lo yona yodwa indlu kodwa nakhona akasekho umuntu okufanele sithi uhlala kurawundi eyedwa. So isikhathi esikusona sisitshela ukuthi kuyona yonke into okufanele siyenze. Kufanele sinyuse izinga lokuhambisa intuthuko kubantu bakithi. Kade sayibhalisa izindlu, mhlambe sesayibhalisa kwazi igaba ezintathu. Kuthiwa izindlu ziyeza kule ndawo azikho. Nempompi kule ndawo amanzi awekho kule ndawo amanzi. Sisawakhe emfuleni. So kuningi okusamele kwenziwe kule ndawo. In the next 5 weeks there will be a house and ngiyazi ukuthi South Africa yonke izoyazi lento, but you are not proving a point. Asiprove ipoint kumuntu. Siyakwenza. Asizile ukuzocampaigna la. Umsebenzi esiwenza siuhulumeni usuku nosuku. Ngoba siwona uhulumeni osebenza uma sekufika ama-elections. Sisebenza noma kuyinini. Osibona sifika kuzoba nama-elections, abokwazi ukuthi asimi uma kuzoba nama-elections. Sisebenze khona, sisebenze ngekho, siqhube nje siye phambili. Wona umsebenzi esiwuzele. Mawami impilo yakhe izoshintsha. Kufanele uhlale endlini kahle. Futhi ungcono nogesi, izindlu ezizakhayo siyazitshupa manje. La indlu yakho sizoyichupa iyenziwe yonke into, sikufakele noJojo tank. Uma kunimvula ube noJojo tank ozobukhona ukukubambela amanzi emvula. Siyabonga. Uyakhala ugogo ngokuthola lendlu athenjiswe ungqongqoshe ukuthi uzofakelwa yona. Uyakhala kuyasho ukuthi inkosi yami imthandazo yakhe iphendulekile. Angazi ngane ngiphothile yabo. Yeah. Lala nje ukhululeke izokwakhelwa indlu yakho nje maduzana. Siyoza futhi sizoyibheka masiyakhile. Hawu bengazi Khuzani ngithanda kanganani. Bengazi ngane hawe mengintana yena lapha. Kodwa ngithi ngoba ngikhona ngikhaya. Izweni yami. Bengintanda yena ngane yami leto sisi wami ngane sisi wami bawethu. Ngiyabonga. Siyabonga ke. Ayikho baphosa. Khuleka uzoba naye. Sisema. Bengazi ngane sithi ngithanda ngani. Uma suka lapha ke siya kwelinye ekhaya ke nalesi simene esifanayo siyakulelika impela ke ababelifake ku Facebook ke ngqo. Njoba sila size ngesimo sakho. Uyasazi nawe ikakhulukazi uwena osazi kangcono isimo sakho. Ngizocela nje ukuthi mhlambe ngibuyisele kuwena udaba ukulethule kahle ngoba mhlambe ngiyalethula nawe khona lapha engishiya khona. Uyabona. Ngiyabingelela ama-complete. Hayi, yebo ngiyabonga nkosami ukuthi nifike ningixazululele kule nkinga enginayo. Yebo khona ngiyathanda ukwakha kodwa amandla enginawo. Ngoba anginawo umlekeleli ngiyafundisa ingane. Manje amandla anginawo ngisebenzisa imali ye-grant akekho umuntu ongilula. Mangibona lekhaya ngiyathindeka kakhulu ngoba ngizwa kuthiwa abantu la ekhaya uhlala abantu abawu8 kule ndlu eyodwa la ekhaya. So ke ubhlungu ke lobo phindaphindiwe ngoba kusho ukuthi laba bantu la ekhaya bageza la, bapheka la, bakushintshela la, bagqoka la, ingubo zabo ayiniwe babasa la, yonke into ubhlungu ngempela ke ophindaphindiwe futhi lo bese ngibuthola la ekhaya. Niyabona ukuthi uKhuzani usedonate la ekhaya ngo5,000 rand. Okuchaza idlamlenze yakithi siyabonga kakhulu ukuthi sibe nomuntu ofana nawe. Bambalwa eSouth Africa amaciko afana nawe enza izinto ezifana nawe. Ekhaya uthi angifuni inhlupheko yande. Usebenzana nohulumeni.
usebenzisana nohulumeni ukuthi kiwe phambili kodwa imali yakhe le and singenza okuningi uma sisebenza sonke sibambisene ilento ke yayishiwo ngelinye ilanga unqamalala ethi together we can do more. This is part of together doing more. And siyabonga mfoka Mpungose, siyabonga Khuzani, mhlamba sikunikeze uzethulele bese sidedela umama uzikhulumele wena, so bamba awulibambe wena uzo nje 5000 esandleni yabona 5000 wonke lo. Yebo. Ngidlulisa okukhulu ukubonga nokuthobeka kwisizwe sakithi la kwaMpungose. Ngibonga kakhulu nandunankulu nje obekhona. Ngibonge kubona bonke abafowethu nodadewethu abayingxenye yalolu hambo oluhle kangaka. Ngiyabonga ngokungixhasa nongobese wafika Nkosi yami nokwakhe wangixhasa naba nje othayile endlini nosimende naye ke washo ukuthi uzofika ezokwakha nani futhi ngiyabonga kakhulu ukuthi Ngakhala. Sengikhipha ishekeke la ekhaya nje ukuthi ngithintekile ngalento engiyithole lapho sengithi ke okusuka kimi mina njengoKhuzani nakho u5000 ngoba nangu MEC uzosakha i-thermal structure aphinda ke permanent structure but ke mina njengoKhuzani sengithi ke na imali elinganiselwa ku5000 rand ukuthi bengayithenga igrocer abazokwazi ukuthi bevuke belale bepheke bevuke beqontise bekwazi nabo bekwazi ukuthi bekhululeke. Okulandelayo yaphe ngifuna sikhulume ngale ndaba lendaba yokuzolobola lapho phela ukuthi ungakwazi ukuthi utshela umama mhlamba acele kubaba ke indaba yokuthi asinqumele usuku ke lokuthi sikwazi ukuthi suka abantu bakithi bezolobola ke ngalapha. Okay. Ngizolindela wena. Okay. Love you. Ngiyakuthandana nami. Sure. Yaphe. Lalela ke phela bengifuna sikhulume ngale ndaba le ndaba yokuzolobola lapho phela ukuthi ungakwazi ukuthi utshela umama mhlamba acele kubaba ke indaba yokuthi asinqumele usuku ke lokuthi sikwazi ukuthi suka abantu bakithi bezolobola ke ngalapha cause enye into ebivalile phela ngithi nawe yazi ukuthi lokho kuvaliwe kuvuleka izwe kanti nje balisavuliwe bengibona ukuthi ithuba engcono lelo ukuthi mhlambe sikwenze nje mashinyane lengakavaleki. Yeah. Unganginika nini impendulo? Ngikunika mhlawumbe namhlanje ngizofonela. Oh kanti awukhona ekhaya? Ngisekhaya mina ke ekhaya. Ubaba? Oh bakhona bengihlapha ukuthi angicela. Oh ya phela ngithi kuwena ufuna kuvaye mama ngithi. So umama ubuya nini? Bekhona nje ngelo weekend akazophinde phinde. Hawu. Kanti uhlala maka? Usebenza emseleni. Enseleni? Emseleni. Endazana. Endazana. Oh uhlala lapha? Nakhona. Uhlala khona. Oh. So uzomfonela? Ngizomfonela. Okay, anginankinga. Okay. Ngizolindela wena. Okay. Love you. Ngiyakuthandana nami. Sure.